Yanibingelela bathandekayo, ngiyathemba ukuthi uJesu usekanye nani. Lokhu kulotshiwe ezwini, ngaloko thokozanini mazulu nani abahlala kuwo. Maye kuwe mhlaba nawe lulwandle, ngokuba uSathane wehlele kini enolaka olukhulu, azi ukuthi isikhathi sakhe sifushane. Asithole izwi ngokukaPetru wokuqala 5:8, qondani nilinde, isitha senu uSathane siyahamba njengebhubesi elibhodlayo, sifuna esingamgwinya. Kusho isifaniso ke lesi esisinikwayo. uSathane akalona ibhubesi, uSathane akayona ingonyama, ngoba siyazi ukuthi ingonyama yomndeni kaJuda, ihlumela likaJesu nguJesu inkosi yethu. uSathane nje kwenza isifaniso njengebhubesi lasendle lasehlane, ukuthi funeke sifunde ukuthi ibhubesi liphila kanjani. Sifunde futhi ukuthi uSathane uphila njengebhubesi. Ibhubesi uma lisingela emini liyanyonyoba, alizi libonakala, lifuna ukuvela selivela eduzane, and malibheka emhlambini libheka lezi ezibuthakathaka, lezi ezisalela ngasemuva, lezi ezilimele lihlasele zona. Ngakho ke kumele sihlale siqwashile njengeBhayibheli lisho ukuthi masingawashaya indiva amaqhinga kaSathane, kepha masihlale siqwashile siwazi amaqhinga kaSathane. Silalele noJesu, uthini uJesu ngale ndaba. NgokukaLuka 10:18, wathi kubo, ngabona uSathane ewa ezulwini njengonyazi. Nalapha ke isifaniso, uSathane akazilona unyazi, ilightning inkazimulo kaJehova leyo. uSathane umnyama, akasiyo ukukhanya. So kwenziwa isifanekiso sesivinini sikaSathane aphume ngaso phi ezulwini, ngokuba unyazi libonakala ezingelosini zikaNkulunkulu, libonakala esihlaleni sikaNkulunkulu. uSathane angangeze abe unyazi. Kwenziwe nje isifaniso ngalokhu ukuthi ugijima kakhulu, uyisela phela. Isela uma lintshontsha lifuna ukuthi lenze yonke into ngokusheshsha, lingabonwa, lisheshe liqede into eliyenzayo, ngoba uSathane uyisela elize ukuzontshontsha nokubulala emhlabeni. Futhi ke isiningi sabantu uSathane usithola kahle sisadakiwe. Afika uSathane abanye bedakiwe, baphume bahambe ngezinyawo baye ezindleleni, bashayiswe izimoto, abanye baphuze badakwe, bangene eloneni ezimotweni, badrive izimoto bedakiwe. Ababulala uSathane ngezingozi, abaningi bebhemile, abaningi bebhema ama-drugs nensangu, konke nje okudakwayo. Ingakho izwi lithi asohlala sisober ukuze sihlale siqaphile ukuthi uSathane angasihlaseli, ngoba njalo uSathane uhlala efuna umuntu angamqwenga, umuntu angamlahla phansi. Ngoko ke uyamdinga lo Jesu ukukhulunywa ngayo, ngoba uJesu izwi lithi umalusi. Umalusi siyamdinga. uDavide wawumalusi, yilo wakhuluma amazwi athi injabulo ifike ekseni. Ifike ekseni kanjani? Usho ukuthi ekseni uma ungumelusi uvuka ubone ukuthi izimvu zakho zisaphelele, uyajabula ngoba umelusi wenze umsebenzi okahle. Ngoba futhi ibhubesi liyathanda ukuzingela ebusuku ebumnyameni, ngoba liyazi ukuthi lona libona kahle kunezinye izilo zakendle. Yilapho lifike khona lizihlasele zingaliboni. So ke uma kuvukwa ekseni uyajabula ukuthi hey, ngisindile phi ebhubesini. Noma umelusi uyasho nawe ukuthi izimvu zami ngizigade kahle. Ufika injabulo ukuthi zisaphelele. Uyamdinga umelusi uJesu. uJesu yena ongakulusi, yena ongakuqwashisa ngayo le ndaba kaSathane, ngoba uSathane ufuna umuntu azomudla ambulale. Ngakho ke ngiyacela mntakababa, awubheke ngalapho uhlala ngakhona isonto, lapho bemukelisa khona abantu uJesu. Uhambe uyozamukelela uJesu, ube nomalusi ozokwalusa impilo yakho yonke, ukuze ungasokoli, ukuze ungalahleki, ukuze ungayi ekufeni. Uyakuthanda uJesu, uzokwalusa, ngeke avume nawe esitheni. Mntakababa, ungothandiweyo wamaZulu, liyakuthanda izulu, liyakuthanda ubaba, iyakuthanda inkosi uJesu. Njenganathi siyabantu bakaNkulunkulu siyakuthanda mntakababa. Akuvameke phezu kwakho isihawu umusa kaNkulunkulu.